Sanibonani you guys, welcome back to Mkosi Nephilile. Ngiyabonga kakhulu for clicking. Thank you so much. Ungakhohlwa ukuthi subscribe mangabe umsha uyafika uyasithola namhlanje nawe ka subscribe, please do so. Ulike video, you share, and yeah man you guys, thank you so much. Ungakhohlwa ukubuka ama ads njalo mangabe ayaqhamuka during the video, please do not skip ama ads, kubalekile kakhulu ukuthi ungibukele wona. Thank you sanda zami. So asingene kule video you guys, asikhulumeni ngodaba lolana idrama yabakhona kule yabhola yosazwayo abaculi you guys ama genres ahlukene, something like that. Kwaba khona idrama laphana you guys, ngiyabona ukuthi ngathi idrama isaqhubeka kunjalo nje. Sibone lapha kade kuthiwa khona uDJ Tira urelease like i-diss track, something like that. Ubengakayi release but besabuza ukuthi angayi release yini lapha aqopha khona uDumi Mkokstad lokuthi ima wo guys, le drama there is something else. Khona manje ngiyabona ukuthi uThina Zungu benoDumi kwasebe inkukhu nempaka abla kathi what's happened you guys. I thought that was just a drama nje kudlulile into ekanjalo. So ngibonile ke i-live ka Thina Zungu ayenza laphana after all that drama you guys, ekhala ukuthi uDumi Mkokstad azange futhi ka train nokutraina nabo. I think ube captain wabo when it comes to gospel. Remember, I think bekune maskandi, bekune maskandi team, bekune gospel team, bekune gqom team, bekune yini you guys, something like that nje. So that whole drama is just escalating. I'm like, kwenze njani you guys? Khona manje sekuthina Zungu noDumi Mkokstad. Every time I'm suffering to pronounce Mkokstad. Okay. Kulungile you guys. So kanti kwenzekani you guys between Thina Zungu benoDumi Mkokstad? Because wow, hayi ke asibona udaba lwabo you guys, kuthiwa ke izihlabano zomculi lapha uDumi Mkokstad benoThina Zungu sebe inkukhu nompaka. I'm like, for what? Kuthiwa ke izihlabano zomculo okholo ebezingamathi nolimi kungangoba zaze zakhipha ialbum yayithi ebeke walunga uThixo ndawonye uThina Zungu benoDumi Mkokstad seziyinkukhu nempaka. Yize kungaziwa ukuthi baqhathwa yini, kodwa ukungazwani kwabo kuhlala obala emva komdlalo osaziwayo obusetsakane stadium eGoli you guys ngesonto ledlule. Do you remember the drama? Because I do have ama videos ngale drama boTira Big Zulu omunye bokukhuzani noDumi Mkokstad. Kusho ukuthi ke uThina Zungu yena falls under igospel la bade bephethe khona ke uDumi Mkokstad. I think he was the captain. Into ikanjalo. So ngesikhathi abantu abaningi bencoma uDumi Mkokstad ngokubhekana ngqo nomrapper uBig Zulu ngesikhathi kubanga kobe kufanele badlale emzuliswaneni wamanqamo, uThina ubengagayelwe emphako eshiya ngalazi kuDumi Mkokstad. uThina ubhale ku Facebook ukuthi bekungafanele imidlalo imiswe ngoba nabo beyiqembu lokholo bebepikile kodwa badliwe. Bathe abantu basamangaze ubuxoki bukadumi bashaqeka kwaphela nasozwanini uma uThina esekhuluma bukhoma ku Facebook ekhwele dilika kuza kwabo uDumi. Ngiye ngayibuka leya video ube live, honestly speaking, so I kind of watched that live. Ngifuna uunderstand ukuthi kanti manje yena noDumi Mkokstad sebeqhathwa yini you guys. So esaqala inkulumo yakhe ukuvezile ukuthi yena noDumi ababoni ngasolinye kodwa akazokubala okwasemculweni okwamanje. Uthe lokhu kudala ukuthi bobabili badala banezingane bashadwele futhi banemizi. Echaza ngokwenzeka emidlalweni uThina uqale ngokuhlaba uDumi ngokungalubhadi ejimini nokupika obukhulu bakhe abangabaculi, into ekanjalo you guys. So uthi yebo uDumi wakhethwa njengokapteni okuyinto esingenankinga naye futhi siyayihlonipha ukuthi ngicabanga ukuthi ke ngokukaDumi angikufanele ukudlala ibhola, something like that. Hayibo. Uthe okumenza asho njalo ukuthi wayememeza aze ashe izwi uma ibhola libaje uDumi kodwa ancamele ukuba lize lithathe onyaweni noma aliphasele omunye ibhola. Hayibo, uDumi ushuthi bencishana ngebhola ngafundike kuThina Zungu. That's what he saying. Uthe waze wathatha isinqumo sokushintsha uhlangothi lapho angaphaselwa khona ngoba wayibona ukuthi lento yakhe noDumi ijulile. Pho-ke why did you compete together? Mangabe vela niboni ngasolunye into ekanjalo behind the scenes, bezokuphasela kanjani ibhola ilento yabo you guys, like gospel artists, come on. Uthini ubuye waveza ukuthi kwenziwa uphawu lokuthi abakhishwe bona benojumbo ukuze kungene obhululu bakaDumi kubeni kunenqwaba yabaculi bokholo abanesiphiwo ebholeni. So lana he's accusing uDumi Mkokstad ukuthi afake obhululu bakhe angafaka uThina Zungu nojumbo. So ke esephatha uThina
esephethe uthe inkani kaDumi yafa komculo okholo ehlazweni ngoba kunezinto ezingalindelekile kumzalwane kodwa ongayilindela kwezinye izihlobo zomculo. Exoxa neSolezwe ngempela sonto uDumi Kokstad ngenkulumo kaThina uthe akazimisele ngokwandanga amaningi ngayo ngoba izothela uThina ngehlazo. Iphutha alenzile uThina ukuthi usevele wayoyikhuluma kanje ku Facebook ngenhloso yokumvikela. Ngicela ukungaphawuli kakhulu ngayo kusho uDumi Kokstad. Kunezinto eziningi okungathi uma ngiziveza ngaye konakale abe sohlazweni. Asethemba kunamjolo phakathi. Kunobufakazi bazo uma ke ngingabuveza kungashaqeka abaningi ngoThina. Hayi Dumi Kokstad ngcono ungayivezi mfethu ngoba hayi ngikhetha ukuthi ngingaphawuli ngale nkulumo yakhe ukuze ngimvikele. Bona benojumbo bebecabanga ukuthi yimina obethatha isinqumo sokuthi badlali noma bengadlali okungelona iqiniso lelo. Sengikhulumile nojumbo ngamchazela ngokwenzeka futhi akanankinga. UThina akafunanga ukubuza kumina wancama ukuyokhuluma ku Facebook naye ubezolazi iqiniso kusho uDumi Kokstad ke kusho ebuzwa ukuthi eyabaqhathayo noThina njengoba bebaziwa ukuthi bangamathe nolimi uthe akukho angamanga ngakho athi kuyabaqhatha into kanjalo. So ke manje why uThina enethekona ngale kwebhola bekukhona something. So engingakusho nje ukuthi njengoba singakhulanga ngendlela efanayo ikhona okwenza kube sengathi siyaphambana ngemibono. Ngeke ngithi ukuxabana kodwa ukuphambana kwemibono nokuyinto evamisile ukwenzeka kuona wonke umuntu. Uye washo kanjalo uthe yize kwenzeke konke lokhu khona elinye ithuba elivulekile lokudlala ibhola. Uthe namhlanje beyigospel Gqom noMaskandi bazobe bedlala neTS Galaxy ngasembombela into ekanjalo guys. Baqhathwa yini? Niqhathwa yini? Asethemba kunamjolo lapho phakathi njengoba ethi nama ngayiveza uzohlaze kuThina zonke uzobehlazwa yini mangaba kunamjolo phakathi. Hayi cha ngeke bafethu udaba lokaThina Zungu benoDumi Kokstad. Mina bengicabanga ukuthi hayi idrama ngeke ibe khona when it comes to these gospel artists but ke yibo kabeza nedrama kwaze kwakubi lokho you guys ngibonile leya live kaThina Zungu ukuthi but anyways it is what it is you guys. Asethembe bazoyilungisa you guys. Yamadoda lela asethembe iyolungisa abangaze bahlazana. Yabona ke big ups to uDumi Kokstad for ukuthi athi ngcono nje ngingaphawuli ngoba mangingaphawula ngisho lekenzokuthi uzohlaze kuThina Zungu am protector. Thank goodness for that. Ngoba wow lawo mahlazo la bezongifaka wow. I don't even want to go into that. But anyways, ngiyabonga kakhulu for watching this video. Please consider liking it. Subscribe mntaka baba ungakhohlwa ukufaka that bell on as well. I'll meet you again on my next upload. Bye.